Aye, angizingihamba nawe. Hi, hey lovely people, I'm up here coming in. Please subscribe, your support to mean a lot to me. I will guys know. Hi guys, Johnny. Good evening, Antina. Good evening, Antina. Good evening, Antina, guys. Impilo ka metric imla. Ang sawas nokwenza content. Ang sawas nokunenzela content, guys. Chips. Yes, how am content. Ningikwatele. Hayi ngikwatile. Ngizonenzela content. Angithi online yini? Ningikwatele guys. Ngizonenzela content yazi inkinga isikole sangibambe ngama Wex uhlale gaxela. Hello, sibona kuhle. Hi. Hello Zungu. Guys, angazi noma ngiyangizwa yini kodwa inetwork yami ayivumi. Hawu ningikwatela kakhulu Vixta. Ningikwatelile. Uvista musla. Victor. Ningangikwateli guys. Ngizonenzela content. Yazi ngizonenzela content. Mangibuya nje yabona isikhathi yabo mangathola nje noma i-minutes. Inkinga angisatholi ngisho i-minutes ngiphuma ngo-6. Content njalo ngothola nini minutes. Awe yazi siphawo kodwa Ayibo wesibona kuhle useshone bandi sibona kuhle yazi ngizoquleka nangengasabuyi. Awusinothi. Awasimameza mina manje. Oh. Wena bese ngathuya. Sibo. Hayi Zungu. Bese ngimangela uthi ushone hi Andile. Okay guys, isizophela i-30 minutes break yami sengizobuyela esikoleni mengizani-check-a nje guys ukuthi ni-right yini. Nothing much. Yo. Impilo ka-matric. Hayi inzima shame. Yo Chomi Longom. Ngiyaphila njani wesibo? We miss you sana. Yo nginikhumbule number face like nginikhumbule a lot. I wish ngingenza noma ama video awu 3 for you guys. Yabo because angikwazi ukunishiya kangaka. Phezeka unjani ngiyaphila njani? Unjani buhlezi ngiyaphila njani sisiphile hayi buhlezi sawona khanda khulu. Ngikhuluma kahle ngicela. Uyangiphoxa sikhanda khulu. Hello Somnyama, video call later. Okay, it's fine. So yeah. Na wena. Okay, let's go now. Oh, yeah. Wait for me, Jay. Yo. Next year. Okay, peace. Yes, ngempela ngithanda ukhanda khulu. Thank you for 1.6k likes, guys. Yazi. Ngiyazisafula kazi nanibongeni. Kunama challenge awu 3 ang Kodwa sisabona guys. Bese bawuhlekani uhle ukuthi ngikhanda kukhulu noma uhle ukuthi ngizothenga imoto. Ngiyithenga nazi. And ngiyazi uzongqwasela. Yazi ngiyazi uzongqwasela. Nokutshela mase ngishoda nge1000 ugqwatsele. Solo sibuyise leso sinko ngoba ngibambe ngasi. Phone. Oh, hello everyone who just joined. Welcome to my live. Singing kumbule guys. I'm about to end this live now because I break ear pillar. So nje ngizoxolisa guys ukuthi hayibo ngizonibona ngecontent niyazani. Seke sidinga sokuthi ngistress. Unayo
So guys, ngizonibona i-content ngizonibona nasi. Ngiyabona ukuthi ningicasukele ngiyaxolisa. Ningangigwateli kakhulu how. Gwatani kangaka. Ngabe ngiyangi-understand futhi ngoba ku-term 4 yayenzeka kahle i-content term 3 kanje guys, ngiyabona. Kodwa relaxani thina kwadlalwa ngathi sisafunda babengekho abantu abanjeni. Ha? Namanga. What's found no more, guys? Hi to you too. Hello, Baloi. You are so beautiful. Thank you. Okay, guys. Thank you for joining my live. Thank you for 2.2k likes. I'm about to end this live now. Ngiyoze live angazi nini. Jamagas chat. Hello. You are so beautiful. Thank you. Bye bye, mama. Ngisawusebenzela ingane zethu zingahlupheki. Bye. Nami ngiyastressa ngemoto ngoba ikhona yakho, yabo. Bye bye guys. Nami ngisawufunda ngifundela ingane zethu masekhala stairs. Ubuye uzojaba phela afternoon. Ish guys, ngiyakuphuza kuma late. Hayi masukufuna. Ilanda bengizoyisho ukuthi guys, angisatholi ngisho 2 minutes okwenza content because siphuma ngo6 and quality suke ingasekho right. Okay. Yazi impilo yemetric uthinjani. So manje yabona siphuma ngo6 equality nje ye video angazi. Ngile nje nini izolo. Kwaba lokho. Hayi, sekunamafutha make sure. Tell us when are you going to be live. Guys, ngabe nginamanga angazi. Because now I'm just going to say 30 minutes. I think you'll be live. Yeah, very good. Thank you. Guys, I'm going to say this next week about the live. I know what's supposed to be this cutting as tall as I'm going to live. Yeah, you're going to learn tonight. I'm going to sing a Java and I'm we are more just so jive. Nami yawazi bafethu. Nokuthi yakazi ukujive. Abanga. Usukopala ngathi ingane encane, yabona izingane encane zisemakhaya mayifuna ukubona ukuthi idlala efonini. Ngani bavezela ekhaya ungazi. Wala ama comment azuthi. Okay guys, thank you for joining my live. Bye. Sebeyahlupha lapho uhlala lapho ngihlala eMondo bani lona umushe nje omunye nje ufane ngamazi. Ngiyabuya nge20. Usham. Okay guys, bye nige. Kade ngivalelisa. Nangumusha sevula stove. Thank you for joining my live guys. Bye. Ngizonibona angazi nini. I love you so much. Content izoza noma yini mangithole isikhathi nyazi. Ningangigwadeli. Ngiyanithanda guys. Bye. Yo ayisavumi ukuthi ngicime la. Kwenzalana? Yoga vele wathuleka sebehambile lapha. Kwaba nepeace. Ha, wethu umngane ungenelwe imali buka. Ngane ungenelwe imali. Ngiyadlala. Wesiphanjela bala. Wegogo. Hey, amsumemeza. Okay guys, bye bye. Ebabaleka. Ubona kuhle. Hi. Hello Zungu. Guys, angazi noma ngiyangizwa yini kodwa inetwork yami ayivumi. Hawu ningikwatela kakhulu Vixta. Ningikwateline. Uvista musala. Victor. Ningangikwateli guys. Ngizonenzela i-content. Yazi ngizonenzela i-content. Mangibuya nje yabona nje isikhathi yabo mangathola nje noma i-minutes. Inkinga angisatholi ngisho i-minutes ngiphuma ngo6 content njalo ngiyathola nini i-minutes.
Awe yasisiphanga kodwa kusiyami. Ayiba wesibona okuhle useshone ebandi sibona okuhle yazi ngizoquleka nangengasabuyi. Awusinothi. Awusimameza mina manje. Wena memeze ngathuya. Sibo. Kumele ndibise Hayi ezogibela Zulu. Bese ngimangela uthi ushone phi Andile. Okay guys, this is a 30 minutes break. I'm saying the video is going to check and guys ukuthi ni right. Nothing much. Yo. Impilo kami tricky. Ngathi ngalala she. Ish. Yo Chomi Longom. Ngiyaphila njani Wesbo? We miss you sana. Yo nginikhumbule number face like nginikhumbule a lot. I wish ngingenza noma ama video awu 3 for you guys. Yabo because angikwazi ukunishiya kangaka. Phezeka unjani ngiyaphila njani? Unjani muhlezi ngiyaphila njani sisaphiwe hayi kuhle sawona khanda khulu. Ngikhuluma kahle ngicela. Uyangiphoxa sikhanda khulu. Hello Somnyama, video call later. Okay, it's fine. So Na wena. Okay, let's go now. Oh, Ngithi nje wait for me nje. Next year. Okay, peace. Yes, ngempela ngithanda ukukhanda kakhulu. Thank you for 1.6k likes, guys. Yazi. Ngiyakazi safula kazi nanibonini. Kunama challenge awu 3 ang Bese bawuhle kani uhle ukuthi ngikhanda likhulu noma uhle ukuthi ngizothenga imoto. Ngiyithenga nazi. Ngiyazi uzongigcwalisela. Yazi ngiyazi uzongigcwalisela. Nokutshela mase ngishoda nge1000 ugcwalisele. Kodwa sibuyise leso sinko ngoba ngibambe ngazi ifoni. Oh, hello everyone who just joined. Welcome to my live. Singing kumbule guys. I'm about to end this live now because I break ear pillar. So nje ngizoxolisa guys ukuthi hayibo ngizonibona ngecontent niyaza. Sekesidingo sokuthi ngistress. Unayo. So guys ngizonibona ngecontent ngizonibona nasi. Ngiyabona ukuthi ngicasukele ngiyaxolisa. Ningangigwateli kakhulu hawo. Batani kangaka. Ngabe ngiyangi-understand futhi ngoba ku term 4 yayenzeka kahle content term 3 kanje guys ngiyabona. Kodwa relaxani thina kwadlalwa ngathi sisafunda babe ngekho abantu abanjeni ha. Yo. Namanga. What's found no more guys? Hi to you too. Hello Baloyi. You are so beautiful. Thank you. Okay guys, thank you for joining my live. Thank you for 2.2k likes. I'm about to end this live now. Ngiyoze ngibe live angazi nini. Jama kasijadi. Hello. You are so beautiful. Thank you. Bye bye mama. Ngisawusebenzela ingane zethu zingahlupheki. Bye. Nami ngiyastressa ngemoto ngoba ikhona yakho yabo. Bye bye guys. Nami ngifundela ingane zethu simasekhala stairs. Ubuye uzojaba phela afternoon. Ish guys ngiyakuphuza phuma late. Hayi masukufuna. Ilanda bengizoyisho ukuthi ningixolele guys. Angisasitholi ngisho 2 minutes okwenza content because siphuma ngo6 and the quality suka ingasekho right. Okay. Yazi impilo yami matric uthi njani.
So manje yabona sikhuluma ngo-6 equality nje yevideo angazi ngile nje nini izolo Ngoba lokho hayi Sekunamafutha. not make sure tell us when are you going to be live guys ngabe nginamanga angazi because manje nje nakhona sizoyilo 30 minutes athi ngibe live. Yeah, very Aweka cute. amanzi, Thank isigubhu you. esikhona. Abandaphuma. Guys, angithembisi next week about live yes. Empompeni. Java nam yo buya modlo so jive. Kodwa nami yawazi jive. Nami yawazi bafethu. No cruise yakazi ukujive. Abanga. Usukopala ngathi ingane encane yabona izingane encane zisemakhaya mayifuna ukubona ukuthi idlala efonini. Ngani bavele ekhaya uma. Wala amakomenti azothi. Uhlala. Utho yini? Cha kusakuzona. Okay guys. Omunye nje ukhane ngamazi. Ngiyabuya nge-20. Usham. Okay guys, bye-bye ke. Kade ngivalelisa. Nangomusho sevula stove. Engasivule sisitop. Thank you for joining my live guys. Bye. Ngizonibona angazi nini. I love you so much. I-content izoza noma yini mangisele isikhathi niyaz. Ningangikwateli. Ngiyanithanda guys. Bye. Yo ayisavumi ukuthi ngicime la. Kwenzalani? Yo kwavele kwathuleka sebehambile lapha. Kwaba nepeace. Ha, wetshoma umngane ungenelwe imali buka. Umngane ungenelwe imali. Ngiyazala. Wesiphangela bala. Wegogo. Hey, amsumemeza. Okay guys, Bona bashu. bye bye. Elbabaleka.